Siyabonga ngishiyi ngithekele ezweni ngolandela inkosi yami ngiye ezulwini le ngolandela inkosi yami oriphansi angilazi ma ngiye ezulwini le abakithi badlulile nami ngizodlula nami ngomlandela umsindisi oya nami khona le ngolandela inkosi yami ngiye ezulwini le ngolandela inkosi yami ngiye ezulwini le izwe lolo ngiyakulo akusayi komaqhamu nanku umthombo wokuphila ngizophuza njalo lami ngolandela inkosi yami ngiye ezulwini le ngolandela inkosi yami ngiye ezulwini le bophani izinkalo zenu simlandela uJesu bazoqoka ezimhlophe abanqoba ithunami ngolandela inkosi yami ngiye ezulwini le ngolandela inkosi yami ngiye ezulwini le ezulwini akangeni ongaphenduka ngaqhamu akusekho imindeni kwabakhile khona le uyavuma ukuya nami siye ezulwini le uyavuma ukuya nami siye ezulwini le baseHebheru bani 11:16 ngaphansi kwesihloko esithini amaqhawe enkolo esivumelwano esidala kunamba Mahubo 11:16 kepha manje balangazelela elihle kunalelo okungukuthi elasezulwini ngaloko uNkulunkulu akanamahloni ngabo ukuba abizwe ukuthi uNkulunkulu wabo ngokuba ubalungisele umuzi ngokukholwa Abraham evivinya wanikela ngoIsaka yebo yena owayemukele izithembiso wanikela ngozelwe yeda wakhe number 15 uma kambe bebecabanga ngalelo ababephuma kulo babeya kuba nethuba lokubuyela kulo kepha manje balangazelela elihle kunalelo kusho ukuthi abantu mabehamba beya ezulwini sebemuka emhlabeni basuke sebelangazelela lokho ngoba nobuhlungu obubaphethe emzimbeni kokunye abasabuzwa ngoba sebabheke ukuya kulelo zwe lelo ukuthi ukube bebecabanga ngalelo ababephuma kulo bebeya kuba nethuba lokubuyela kulo
uma becabanga ngethuba leli esikulo, uma umuntu esephethwe izinhlungu eseya kwelinye izwe elizayo, ubeyocabanga ngaleli angafuni ukuphuma kulo, ngoba bekhala bebubula bephethwe ubuhlungu, kodwa lezo zinhlungu kufanele ukuthi bawele ngazo. Uthi kepha manje balangazelela elihle kunalelo okungukuthi elasezulwini. Ngaloko uNkulunkulu akanamahloni ngabo ukuba abizwe ngokuthi uNkulunkulu wabo ngokuba ubalungiselele umuzi. uNkulunkulu akanamahloni ngabo. Noma bekhala noma beshiya umhlaba la, uNkulunkulu akanamahloni ngabo. Ngokuba akanamahloni ngabo ngoba bona balangazelela elihle lasezulwini okungukuthi elasezulwini. Ngalowo noNkulunkulu akanamahloni ngabo ukuba abizwe ngokuthi uNkulunkulu wabo ngokuba ubalungisele umuzi, njengoba uJesu Kristu kuJohn 14 asho ukuthi ekhaya likaBaba izindlu ziningi. Lezi zindlu azilungiselelwanga noma ubani, zilungiselela labo abafanelekileyo, njengoba uthi uNkulunkulu akanamahloni ngabo ngoba imizi yabo ikhona, seyilungile for bona uma behamba baya emzini la abalungiselele kubo ukungena kubo. Ngoba besho ukuthi uma sikhola, the more sikhola siloko senza kahle, siloko siphosa isitina esakha umuzi wethu ukuthi masiphuma la kulo muzi sibe nekhaya le ezulwini, ikhaya elingakhiwanga ngezandla kepha ikhaya likamoya. Manje nabasho balangazelela leli lasezulwini ikhaya. Lelo khaya lelo uNkulunkulu uthembisile ngalo, akanamahloni ngabo ngokuba bizwe ngokuthi uNkulunkulu wabo ngokuba ubalungisele imuzi. Ngokukholwa Abraham evivinya wanikela ngoIsaka, yebo, yena owayeyamukele izithembiso wanikela ngozelwe yedwa wakhe. Ngokukholwa Abraham wanikela ngoIsaka, azange angabaze alokathi acabanga ukuthi awungathi ngimthole kanzima lo mntwana manje sofanele ukuthi nginikele ngaye. Into elikhulu ukuthi umuntu anganikela ngomntwana wakhe kulesikhathi lesi samanje simtholile, azi ukuthi umthole kanzima, kepha uAbraham azange asho lutho, azange akhononde, wavele wahamba nomntwana walungisa zonke izinto zokuhlaba nezokuhlaba ilokhuzana leso silwana bayosihlaba ke endle. Azange angabaza, azange abuza, azange asole phambi kaNkulunkulu, ngoba uyazi ukuthi uNkulunkulu uphile, uNkulunkulu uyalithatha, malibonge igama lakhe. Amen. Amen. Sibili kulokhuzana number 1 number 2. Ngithekele, ngiyadlula ukuthekela ukucupha, ukungahlaliseki, ukucupha nje. Ngiyodlula ethuneni, Nkosi yami ungangishiyi, ngithekele ezweni, ngolandela iNkosi yami ngiye ezulwini le. Ngithekele, ngiyadlula, ngiyodlula ethuneni, Nkosi yami ungangishiyi, ngithekele ezweni, ngolandela iNkosi yami ngiye ezulwini le. Ngolandela iNkosi yami ngiye ezulwini le. Abakithi badlulile, nami ngizodlula la, ngomlandela uMsindisi, ngoya nami khona le. Ngolandela iNkosi yami ngiye ezulwini le. Ngolandela iNkosi yami
ngiye ezulwini